Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Please ngicela subscribe mawaka subscribe, like video, share video and ufake that notification bell on as well kwenza ukuthi njalo mangi-upload video and then you get notified. Ngiyabona ukuthi lezi insuku ngoba si busy as upload every time like usual, but ngifuna ukukhuluma ngale ndaba yentatheli leyo kuthiwa uNatasha Phiri kuthiwa usebenzele SABC. You guys angazi usola ngokunikeza inamba zika Musa Khawula to ubani, like there's just a whole story there, you guys. As we know ukuthi Musa Khawula ubusy laphana kwathiwa waboshwa ngemthetho into kanjalo. Makhumbula ngenkathi kaboshwa ka Musa Khawula about his blogging thing, sekutholakala ukuthi uVusumuzi Khethe Matlala they were involved ngoba bebhala ngabo uVusumuzi maybe ba make sure ukuthi amaphoyisa ayambopha uMusa Khawula, so ukuboshwa kwakhe ngathi waboshwa ngendlela engekho right. So kutholakala kunentatheli nayo eyaphisana ngenumbers kaMusa Khawula to la amaphoyisa like bona ikhanda lami liya duma ngoba kuningi kuleya ndawo. Sengithe ngiyalandela udaba likaMusa Khawula nokutholakala kwakhe nje igama lakhe kulamaphoyisa noVusumuzi Khethe Matlala nokuthi wagcina bembo philo khona wathi hayi imbopheni uMusa Khawula ngoba kuningi laphana yazi ungahlanga ikhanda. Kodwa ke kunalo sisi ke kuthiwa ke uNatasha Phiri kuthiwa imisiwe ke intatheli eyamkele uDanki kuNkosi. Okay, so imali uNatasha Phiri wayithatha kubaba uNkosi eyokuthi kutholakala innumbers kaMusa Khawula bazithatha kuNatasha Phiri osebenzele SABC allegedly when it comes to this story that I'm reading. Asize bethi inhlangano yezokusakaza ke kuleli South African Broadcasting Corporation isimisa intatheli yayo Natasha Phiri ukuze kuphenywe izinsolo zokuthi uthole imali ukuze ke adedele ulwazi. So lokhu kuza ngemva kokuthi uSergeant Fani Nkosi evumile ngesikhathi ethula ubufakazi lapha kwi-commission kaMadlanga ukuthi wamkhokhela u500 uNatasha Phiri lo ukuthi wamkhokhela 500 rand ngesonto ledlule. iCommission yezwa ukuthi ubaba uNkosi wakhokhela uNatasha Phiri le mali ukuze athole inombolo zika nontanda kubukwakhe uMusa Khawula. So ngesikhathi iCommission iqala ukuveza ubufakazi uNkosi waphika ukuthi wamkhokhela uNatasha Phiri le mali ngolwazi analo. Kodwa ke ngomsombuluko ngesikhathi ebhekene nobufakazi akakwazanga ke ukucasha nangesithupha nje wabuye wavuma. Okay, manje usubonile uyakwamukela ukuthi ukhokhele uNatasha Phiri 500 rand kusho uCommission lapha noSandile Khumalo wathi ngiyakwamukela kuphendula wabunkosi. Wathi inkokhelo yenziwa ngoNovember 6 ngo2024. Ngalolo suku uNatasha Phiri amnikeza ngalo inombolo zikabani ezikaMusa Khawula. So Advocate Matthew Charles Carlson uye wacela wabunkosi ukuthi akuqinisekise ukuthi u500 rand uphawu lokubonga inombolo kaKhawula. So waphiwa imali kuthiwa thank you for giving me those numbers kaMusa Khawula, so uzodila naye lo Musa Khawula ndini. So ubabunkosi ke wazibamba wathi uzoziqinisekisa ngokuhamba kwesikhathi ngemuva kokuqinisekisa ke izingxoxo zabo, right? So uthi angugwemi lombuzo kodwa ke nginombono ukuthi imithombo kumele ivikelwe nobuqotho bayo. Okay, so emva ke kobufakazi SABC yakhipha istatement ngomsombuluko imisa lo Natasha Phiri emsebenzini. SABC ilubheka njengento ebucayi lolu daba futhi isimise unkosikazi Natasha Phiri ke ukuthi kuqikelelwe ke ukuthi kuyaphenywa ngalolu daba. Kusho ke yona le nhlangano guys ngestatement. Yo Natasha Phiri wenkosi semisiwe wayiniphisana ngenumbers ama bloggers, innumbers zeintatheli, number like really. So they had to pay her u500 rand ukuthi a release inumber ka phone number kaMusa Khawula. After that basebeqala kumthinta uMusa Khawula and then what happened? Hayi kuningi kuleya ndawo you guys, mina ngizama ukulandelela, it's just a whole lot. Kodwa ko ugela ukuthiwa ke usemisiwe emsebenzini ngoba uvela laphana kwi-commission kaMadlanga. Igama lakho lingavela laphana usunenkingi. Angijabona uMusa Khawula nje at least ke yena Nkosi yami ukuthi waboshwa ngokungemthetho. Bazama ngazo zonke indlela ukuthi bambophe ke uGayi. So at least ke kodwa hey liyavela igama lakhe kuMadlanga Commission Musa Khawula and this person Musa Khawula, and I'm like we Musa, it's just a whole lot. Manje ngoNatasha Phiri ke izintatheli zaphisana ngama number kuzovela kuningi nje you guys, kuningi kuyaphithizela, kuningi abantu abaningi basenkingeni njengoba ke iCommission kaMadlanga iqhubeka ngokuphenya you guys. There's just a whole lot. Ngibone nje kuvela nendaba zephala laphana kunencwadi yathini hey
It's just a warlord kuyaphithizela you guys. Abantu abaningi basenkingeni ngoba kuloko kuqhutshekwa ke kuphenywa onecala nongenacala. Mina ngiyamangala kodwa ke selokhu kwaphenya akho umuntu waboshwa. Hey selokhu kwakhulunywa manje selokhu yaqala le commission. So lapha kumele baboshwe bona baboshwa nini you guys, like honestly bazoboshwa ni bonke kumele baboshwe ababuya labezofakaza amagama abavela kanjani. So kuzokhulunywa kuphenywa kutholakala abarongo nabangekho wrong. Then abarongo baboshwa nini? Like kudala kukhulunywa but for me nje kudala kukhulunywa sengindine nje action. I-action akubonakala phela kuboshwa abantu thizeni for doing the wrongs, right? Bonke kade bebribewa bereceive imali bedlala ngemali bethwala imali ngama-Woolworths bags and sicela kubona abantu beboshwa like dololo. Kuyakhulunywa nje kuyakhulunywa. Hayi maybe nathi siyajaha mhlambe ke kusazoboshwa abantu because hayi guys zonke lezi zinto ezivelile I've never heard with anyone was arrested and besides yena uvusa umuzikhethi Matlala. Who else? Akekho umuntu esaboshwa la. Kulokhu nje kuyakhulunywa. Mina ngikhathele nayo ukukhuluma you guys like ngikhathele nayo ukureporta ngazo. I'm like hayibo manje sekulokhu kukhulunywa kuboshwa umuntu. Hayi cha ngeke kuningi nje. Ngiyabonga ukuthi ubuka ivideo. Ngicela ukulike usubscribe ushare sisolinda sibone ukuthi kwenzakalani kulabo batholakala benamacala because nothing is happening as it is now. Okay, sizobonana kwivideo elandelayo. Khumbula kufaka that notification bell on bese siyabonana kwivideo elandelayo. Bye.